Bafowethu ngeke nikhole uKing Bhakanzama ke sevele ke wadedela ke inkulumo ke ayibhekise ngqo kokhwehlelezi ke lapha ke ethi ke akayeke ke ukuba ke usomathuba ke lapha ke uma ke kukhona ke umuntu ke onenkinga. Sikhuluma ke ngodaba ke oluthinta yena ke uZanele ke Mpokazi ke siyakhumbula ke bafowethu ukuthi uDr Khwehlelezi ke lapha ke inyanga ke yaziwa ukuthiwa umzo lapha ke wake waba nento ethi amayibe isprofet okwayikhuluma ke edlangalalene enkundleni zokuxhumana ngenhloso ukuthi ke eqwashise ke ukuthi ke ukhosini ke banyenyombelwa ke ife elimnyama ke lapha ke uKing Bhaka ke leyo nto ke sevele wayichitha yonke ke njengoba ke injalo ke lapha ke kodwa ngale kunanaza bafethu ke mina ngeke ngithande ke ukuthi ke ngunike nampu ke ubufakazi ke ukuze ke mbula semakhano mamlaleli ke uyizwele ukuthi uKing Bhaka utheni ungazi ukuthi ke mina ke oshila kodwa ke nayo inkulumo ephelele ke awuyizwele ke la kwisiqiniseko esemedia ke ungakhohlwa ukusubscribe ke siphinde ke sidibane nje kwezinye engizokutholela zona bafethu ubusuku sebuqalile uniphathe kahle leyanto okwathi bengabe uSigujane yizwa ukuthi istage esiphezulu wagijima wathi uyayihlola iyodwa leyanto iyayieda ingcindezi kuZanele Mpokazi waze washo evuka wathi hey khona inyanga ebisengihlinzele ebini yisesibhedlela ngoba isizwile ukuthi ngibanjwe icancer ebistage esibucayi. Yabona mfethu noma uyobona umuntu egula ngiyacela mfethu ubone ukuthi isimo akusona sibucayi ngiyacela enza ubuntu letha amazwi empilo ungathi uthi unaye umuntu egula bese uyaphuma bese uthi hayi useyahamba emhlabeni ngisho mfethu leyonto ngoba lezi ndaba ziyaputshuka izoputshuka ifike kuyena ukuthi hayi thiwe wena usuyahamba emhlabeni bese leyonto izohlangana nalesifo esimgulisayo mangathiwa ke ngokwami bafethu ningayimemezeli igulo zabantu ukuthi baphethwe yini public because khona osomathuba abacapitalize ngaliyonto wakwamzwaphi uNkulunkulu othi vula ukhozi mhlawumbe ngiyichaze lento yasekhosini bafethu ngiyama ayikho inkinga esokhosini FM into ekhona icompetition yabasakazi basokhosini iphezulu kanti umuntu unezinkinga zakhe ezisuke zimshaya ngaphandle komsebenzi noma kubo noma leqhamuka khona noma empilweni yakhe uma efika icompetition tight la bese lezi inkinga nazo zisizakala because kune competition kodwa hayi ukuthi okhosini khona umuntu othatha ngisho ungalandela wonke umuntu oke wadlula esemsakazweni mawusulandela uyathola ukuthi ube nenkinga nendoda yakhe ube nenkinga nefamily yakhe ube nenkinga nabantu bakubo ube nenkinga financial ube nenkinga efunwa abantu ube nenkinga kunje uyayithola mosulandela uba akuzona inkinga zasokhosini inkinga eqhamuka nomuntu omunye umuntu azaphume ethi uzama ukuyoqina ngoba ethi ufuna ukuqina ama programs anamandla atholo uyena ufuna ukuqina agcine ethatha izinto eziyingozi for yena abanye abantu bakuma toxic relationship wena umbona lapha kanti umuntu uhamba nomthwalo wasekhaya lakhe uza nawe emsebenzini bese lo mthwalo sewuyiveza ngoba phela uphambi kwabantu sekuthiwa ukhozi FM nibonile ngishabaculi bafowethu ngishabaculi bathwala imithwalo emkhulu yeinkinga zakhona kuthi usedlulile umculo kaMaskandi khona unyaka nje lake kwadlula khona abaculi baMaskandi engathi kuyabhutshwa kudlula abaculi behip hop kudlula abaculi uzothi yini la uzothi industry nenkinga akuyona iindustry bafethu umuntu onenkinga sekuqhamuka ama fake nyanga fake pastors fake everything zizo fake ngisho nokuhlola ngimile namanje ngiyasho ngithi ngiyacela mfowethu ukuthi la ukhona uma ngabe kunesifo naso isifa sibe between wena nomuntu okulaphayo